Audio Jungle. Audio Jungle. Sanibona noyingane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona channel ehamba phambili radio Inkeza. Lami igama ngifeza ngidutshunga wakho malo bathi ilaspo namagomede. Manje mhlawumbe usemusha kuleli khasi uzophinda ngicela nje ukuthi subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare kuyikhona okukhulu kunakho konke. Wengane zakwethu uyashuba udaba lomfundo oshiso omunye ngamanzi ke lapha abafundi abalwe oyedwa ke babanguthisha bajola naye impi suke ngenkathi bavelele campaign ukuzilungisela ukubhala lapha kwa grade 12 umatikuletsheni kumfundo oshiso ngomunye babanga indoda enguthisha ngeke sakwazi nokuqhubeka ukubhala ugrade 12 ama-exam. Umfundi wasesiphondweni high school eMboza komhlaba elingana u-Andisi wakaNtsele Sibongo neminyaka engu-16 ushizinqe nakhona ubevika ngoba lo mfundo omunye belifungela gomela ukuthi ke lizomshisa ikhofonoza. Uthola ke ukwelashwa kwesinye isibhedlela esempangeni. Impi isuke campaign lapha bahlala khona ke ukuzigcijela izivivinyo zika grade 12. Kuthiwa lo munye umfundi ubelisa amanzi amshisa umndeni ke walo mfundi uthi ulivulile icala kodwa akaboshwa umuntu. Lo mfundi obilisela amanzi kuthiwa ke ubalekisile wabhala kwesinye isikole. Umnyango wezemfundo awukakutholi ukuphawula ngalolu daba kodwa ke zoloku siqhubeke nalo njalo sizwe ukuthi ke kuthini ukuthi uhlangothi lo mnyango wezemfundo ukuphawula kwakhe nothisha naye ke kuthiwa ngokuhamba kwesikhathi uzodalulwa lapha ke ingane zakwethu. Mhlawumbe kuthini nokwakho ukuphawula ngalo daba sike sakhuluma ngalo lapha nodaba lenzeka khona la enqolweni ke lapha ke siphondweni hayi ke lapha ke abafundi ababelisela namanzi oyedwa washa ke nakhona kuthiwa usizo ukuthi vele wafika wasesha ke izinqa ke lapha nje ubone isithombeni ukuthi ngempela kuphelile ngaye ke lapha lo mfundi. Ngakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba? Hlala comment section ke ngizwe lwakho vo ngalolu daba. Ngibonile abanye ama-post bathi ke nomndeni ufuna ubulungiswa ke lapha ke kuthiwa justice for Andisa Ntsela ke lapha ke bafuna bona ubulungiswa kwenziwe ubulungiswa ke. Ngazwe ingane zakwethu ukuthi ke kusho ukuthini kodwa ngibuka ukuthi vele ngalothisha kuphelile ngekusasa lakhe ke lapha nawe ingane zakwethu. Kodwa ke akukho esizokusho, izona ezihamba phambili sinibekela zona namhlanje kwesenkezweni. Hlala comment section ke ngizwe lwakho vo ngalolu daba. Mina ngilasponsor ngiphuma njena kodwa ngithembisa ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo. Kwakho ukusubscribe nisiphathe kahle nimanje usuku lomnandi ngithanda khona.